Cela ukuphendula lo othi uyaphuthuma ujahe etoilet ukhishwa isisu. Uyacela la ukuthi ngimphendule uthi mkhulu Nkalakatha ngicela ungisiza mina ungikhulekise, ungithandazise. Nginenkinga uthi unenkinga yokuthi uyaya esontweni kodwa inkinga ayifuni ukumyeka inkinga yilokho ezamlandela njalo. Lalela-ke mntamkhulu ngicela ukukutshela ukuthi akukho okunye okuzokusiza. Into ezongisiza ngayo nje qala uyophuthuma uye lapha kwibhayo yami elapha ku-TikTok wami kuno-Capitec wami lapho ufike ufaka amashumi unike la engathi awungizwa bese ungisiza wenze nje ukuze zikuyeke inkinga. Uthi usonto ubuphuza utshwala emlomeni, uthi usonto ubuphuza, uthi uye esontweni ubuphuza utshwala engathi awungizwa. Ngathi you don't understand my assignment. Ngoba nomfundisi uyayenza le combo. Thatha le combo wena uthi usonto ubuphuza, uthi usonto ubuphuza utshwala emlomeni ngoba ngale kwalokho uyohlala ukhala nje uthi